Yabona nje amacokodo nje Hayi minus me. niyasendelana into eshuthi awu icoko ukuthi Hayi. hawe vele ishuthane manje Hayibo. Kanti unishiselani ke nayo manje nayo. Shishelwani ke manje. Hayi shuthane ke mabhemu. vele ishuthane Hayi shuthana. Ngalami caption ubhanyazi lesibayeni wakhozana. Ubhanyazi lesibayeni wakhozana uzose efika esibayeni kwakho. MC yathi efika esibayeni bakhozana. khona umsizi njalo khona ngene Game Lombuzo omjeni uthi ungufundisa obani. uzose nathi nekhokhele isitende sakhe ngoba wawuthi umfuni ngoba ngazi isitende kanjani uzose angazi ngaba ngidende wathi wakinyanya kanjani Uba uthi hayi khona ethi nje nesitende sakhe ngiyabonga qhawuza uputshuza. khona nesitende sakhe Hayi lutho. Hayi bengazi angitshela hayi. no mfethu wakhe endaweni yakho. Akukona kantombi lapha yana. Fanyazi umbuzo. Hayi lutho ngiyazi. Hey wangijahana yabona efuna nje uthema iqhamuka wathi Hey wangijaha kakhulu efuna iphepha lestand imfethu ngaphela mfethu ngishintshela umhlaba kowami. Qawa ngicela. Sithi ngiyocula qawa ngicela. nangomunye wathi ubhanyeza kamshuthi mayisemsembeni akazovela isitaka hamba ubheke khona ngithi Mina mcineka abona mawuthi awufune into oshuta akuphucuze ngiyaxhasa manje. Ngangisho phela. Ngangisho phela. Awungikhatha. kana ngishuthani mnotho ikhamba Awu yazi. Nathi content nje. ishini iyabuya ke yabo manje sibe part 2 abezetha siyakhuleka lokhu sikhulekile nize nihambe sesikhuleke futhi uthi cha uyavela phuma ke le yankomo sibele kodwa le yana nje impela le sivele yakhetha nivele yazisho lo msivele yaphuma ngaphansi kwesanga Ayisekho ngapha kwaphuzo. isivele yazisho yona ukuthi iyona impela ngithi anginyathelise ngayo Wayithethe akanilandeli le yampahla. Ifanga phakathi. ahe Uyezwa zose. zoso